Sanibonani wengane zakwethu uGodole ke lo okankomgodolo umfana abafana bakithi. Namhlanje ke bengideliver nje ispeech njengomengameli wawo wonke amalenke la eSouth Africa. Ngithi kini nonke eSouth Africa, ungabe uyisecurity, ungabe utaxi driver, ungabe uyigraduate, ungabe usebenza emashop, ungabe uyipolice, ungabe uthisha, ungabe unesi, njengamanje siyasukuma siyolwa nesitha esisodwa okuyi-ANC. Lo kade ngikwenza namhlanje ngithi phansi ngo-ANC sesikhathele ngamasela entshontshe imali abantu base South Africa bahlupheka. Njengamanje i-ANC i-South Africa iye emgodini ngendaba ye-ANC. So isikhathi manje nabo bakwazi ukuthi bekhiphe i-National Party ngo-1994. Nathi njengamanje ngo-2024 sizokhipha i-ANC. Sonke bafowethu asambeni siyobhalisela ukuvota, then ngosuku lokuvota uma selikhishiwe siyokhipha i-ANC. Ayikho bafowethu i-South Africa mess up. Akekho noyedwa kumele ukuthi ayovotela i-ANC. Onke amaphathi awasukumeme ngenyawo egijimele emarenk eyoregistisa o-driver online ngoba abanye bayahluleka, abanye abakhonanga kuya. So yibo abantu abazothatha lelizwe abazolibuyisela ezandleni ezi-right. Niyazi ukuthi yini e-right ngani zakwethu. Angeke nginikhethele ukuthi hambani niyovotela liphi iqembu. Ngihlonipha isinqumo sikama uthe ngingalinge ngikhiphe iqembu ngomlomo wami ukuthi leli iqembu alihambe liyovotelwa, kodwa ngithi kini i-ANC kuphela okungamele ukuthi ivotelwe, okumele ukuthi ikhiphe iqembu legebengu, iqembu lemgulukudu. Njengamanje sithi no ku-ANC. Enough is enough. Sesenele manje ngani zakwethu. Isizathu esidala ukuthi utheke la abantu abafana nama-security no-truck driver nabana-35 noma-graduate isiphi? Isizathu mfowethu, uyabona i-security lisebenza more hours but imali elilokhuzayo, imali eliholayo lihola imali engekho, alimele umuntu liyaxhashazwa. O-driver uxoshwa namhlanje, udriver elambe namhlanje sena 14 years or 13 years esebenza kulelo ona asebenza kini, kodwa uxoshwa ngosuku oluyi-1 elambe ngosuku lokuqala. So manje sesikhathele ama-security axhashazwa same nathi. Kuzoba yilaba nama-criminal record kuthiwa abakwazi ukuqasheka kodwa abakwazi ukuvota. Umuntu ona-35 ingane encane yangaka kuthiwa isakhona ukuqashwa ku-government. Kufanele ukuthi umgodi wokulahla abantu kuphi? I-ANC ayisikhombisa umgodi wokulahla abantu ngoba vele yakwazi nasekuqaleni ukugubha imigodi before COVID eyayazi ukuthi izofaka bani. Samangala thina kanti bona bayazi ukuthi bazofaka ubani. So isizathu ekuyisona noma isizinda senkulumo yakho sithi kahle angavoteli i-ANC yangithi. Yebo, noma indaba ye-ANC. So ingezovotelwa kunjalo iqembu awuzukulikhipha ukuthi liphela elizovotelwa. Mfowethu iqembu bengiyimisele ngokuthi ngikhiphe iqembu elizovotelwa. Kodwa uma ungifonelile wathi mntanami ngizwile kuthi uzokhipha iqembu, leyo nto ngicela ungayenzi. Nginezathu engizokutshela zona mhlazane wehla wezekhaya. So ngihlonipha isinqumo sikama ngoba uyena uNkulunkulu wami wasemhlabeni othe mayingifonela engimuzwa kuyo yonke into akayikhulumayo. So bayazi abantu ukuthi fanele beyovota, kodwa mina ngithi kibo isitha esibhekene naso esilwa nomuntu omnyama i-ANC kuphela.